Inhlanhla emnyama abantu abesilisa abaningi banayo bayiphethe, but they don't have a clue ukuthi baphethe inhlanhla emnyama. So inhlanhla emnyama isuke ivisa imimoya. If kuvuswe imimoya yanikezwa umuntu, yayisele imimoya iyasebenza, and lo muntu uyamphilisa lo muntu unikezwa yona. Njengoba imphilisa, yena akazi ukuthi izom-affecta lo wesifazane, especially labantu ukuthi abangama-side chick, bone ba-affectayo. Inhlanhla emnyama ubushe bayo ifuna ukuthi inhlanhla emnyama ubushe bayo ifuna ukuthi ekhaya wonke, and umuntu mayimitha noma ekhulelwa ungayiphiki ingane ithathu ibeke ekhaya kuyona. It's the more uyinikeza amandla, the more yazi ukuthi inhlanhla emnyama mina i-target yami ukuthi ngihlanganise 100,000 so that ingane yami izokwazi ukuya e-private school. It's the more inhlanhla emnyama ikhuphuka. But inhlanhla emnyama idila kakhulu nalabantu abangamakhwapheni bangama-side chick. Ufike indoda ishadile kodwa iney'ntombi ey'ntathu.